Bhuti uMyeza, ake niyeke bafowethu ukusibulalela izwe lethu iNingizimu Afrika. Uyabona lento eyikhulumayo nje lana, mina ngiyakuhlonipha, ziningi iy'nkulumo zakho esengike ngazizwa ezakhayo. Futhi kukhona la esengike ngakuzwa khona ugeja khona. Ngibona ukuthi uyabona lana-ke uqhuba wona lo mshovo ukuthi umZulu usaphotha umuntu wakini owumZulu uhlanga lakho. Khona kaningi la engike ngakubona khona ukuthi uyayihlomisa futhi wenza into ethandwa kakhulu abantu base-KZN ngoba nawe vele uqhuba ukuthi umZulu, kodwa ekugcineni kosuku ungasayibhekanga ukuthi isiphetho sayo izoba yini lento oyenzayo, oyibhebhethekisayo. Njengamanje nje ukhuluma ukuthi iMarch and March kumele kushintshe uhlelo lwayo yenziwe ibe sebusuku. Mangahle ngibuza ukuthi yini inhloso yini inhloso yalokho? Mangahle ngibuze nje ukuthi mawuthi njengamanje iMarch ayingabi semini ayibe sebusuku, yini inhloso yalokho? Ngoba amamashi onke sike sikube nawo la eMzansi siba nawo nje emini, ekuseni, ntambama la khona kusuke kukhanya kwabha, kubonakala zonke izinto ezenziwa ngabantu, kubonakala yonke into esuke yenzeka. Yini ufune ubumnyama? Yini inhloso ngalento le othi ayihlelwe ukuthi iMarch ibe sebusuku? Yini inhloso ngaleyo nto? And one of the things engingayinothisi Myeza, wena izwi lakho likhulu la ku-social media, ko-TikTok, lento nje oyishoyo awazi ukuthi bangakanani abantu oba-influensayo ngalento le e-wrong ngalolu hlobo. Mawuthi iMarch ayibe sebusuku kusho ukuthi ufuna ukuthi kubulawe abantu, ufuna kube nezimo ey'ngalawuleki, ufuna ukuthi kwenzeke nje izinto esingakaze siyimagine ukuthi zizokwenzeka kwi-country. Ngathi abantu bethatha i-advantage emini makwenziwa imibhikisho kusemini. Already bese sivele siyisabela i-country. Kusemini nje i-date izoba semini. Bese sivele siyisabela i-country ngoba siyazi sibonile ngisho eBloemfontein ukuthi kwenzakaleni nakwezinye iy'ndawo. Abantu mawukuthi kuzoba namamashi kukhona nje abaplanayo kuyimanje ukuthi bazoyiqekeza kanjani iy'tolo, bazokwenza kanjani, asebe-organize ngisho amaveni ukuthi uma begqekeza iy'tolo nakhu la bazobe bethuthela khona iy'mpahla bazobe bey'thathe ey'tolo. Kukhona abazobe beplane ngisho ukulimaza abanye abantu, ukubulala abanye abantu. Manje wena mawukuthi njengamanje uthi ayibe sebusuku, iyiphi inhloso ngaleyo nto leyo? Ucabanga ukuthi i-advantage ethathwa abantu emini kangakanani ebusuku? Engingazi-ke ukuthi nawe perhaps ujonge yona leyo nto, iyona nto ofuna ukuthi yenzeke leyo. Mase kugcineni sitholani njenge-country? Ngoba ngisho ngathiwa kubhenwe isitolo esisodwa ku-collapse uShoprite oyedwa, uyazi ukuthi i-country limala kangakanani kuwe nje uShoprite owodwa. Angikhulumi la nge-investor, angakayibali i-investor ezolimala, ngikhuluma ngabantu bona laba eniclaim ukuthi niyabalwela. Makuwe nje uShoprite kusho ukuthi istafu sonke saka-Shoprite kumele bebuyele beyohlala emakhaya. Kube abantu ekumele bathenga badinga iy'nsiza kwa-Shoprite sekumele manje beqale behlupheke. So bafowethu, aniy'bheki izinto ey'bulala i-country yethu. Sivele sisey'nkingeni ey'nkulu kule country, sisey'nkingeni ey'nkulu kule country, kodwa nina ningabanye futhi manje enenza iy'nkinga zethu zibe nkulu kakhulu. Njengoba nje abanye kungabathinti ukuvalela abanye abantu amathuba, ukuthi bebulala imisebenzi yabanye abantu esekumele manje bebuyele emakhaya, bakuthatha njengento encane leyo.
ukhuluma lana ngabantu abangayifuni ngisho imisebenzi. Ngoba mangahle ngikhulume nje ngama-forefronters alamamashi, abantu abangasebenzi, abanye bayilaphela bayizinyanga bafuna imisebenzi, abanye nje abafuna imisebenzi at all. Into abaspecialize ngayo yikho ukuhambe bebhikisha, ukhambe benakhunjani besupporta kufrantwa ngabo iy'ndawo ngey'ndawo bese bethola imikomelo yabo la basuke beyithola khona. Kube ngabantu-ke ekugcineni ababa nenkinga abahluphekayo. Kodwa ngiyakutshela bhuti uMyeza, ngiyakutshela nje something friendly so lento eniyenzayo e-KZN i-wrong. I-wrong lento eniyenzayo e-KZN, i-approach yenu i-wrong, nanomqondo eniwuphushayo u-wrong. Awukho kuma-solution. Nangu ugovernment uyasiza futhi ugovernment niyabona uyabahambisa abantu, iyenzeka lento le eniyifunayo. Kodwa njengamanje nifuna ukuyiyisa extreme to extreme levels la khona ekuzogcina kuchitheke khona igazi. The worst part-ke into ekumele niyiqaphele, lana kukancane ukuthi kuchitheke igazi lama-foreigners, kuzochitheka igazi lama-South Africans. Nizwile nje abantu abaziwa nge-violence la eMzansi, o-taxi drivers, abaziwa kakhulu ngodlame. Kodwa guess what? In this time, o-taxi drivers ba-against March and March. Nizomelana nabo maniba nodlame, nibhekane nabantu abanodlame, abaziwa ngodlame. Kuzoba yinto enjani leyo? Kuzoba into enjani le uma ukuthi senilwa no-taxi drivers, o-taxi drivers ama-South African, nani ngama-South African. Kube khona abantu abanama-interest ekutradeni nalaba bantu bokufika nithi nina abaxoshwe kunjalo, ngisho uthola ukuthi anisakhathalele ngisho ukuba legal kwakhe nithi akaxoshwe kunye. Kuzokwenzakalani? Ngoba into engiyibukayo la iya kulento engake ngayisho to one of my videos ukuthi lana akuzukwenzeka lento wonke umuntu obecabanga ukuthi izokwenzeka, whereby kuzoshawa kubulawe nje ama-foreigners, kuzoshawa kubulawe abantu bala eMzansi, kuzobe kulwa abantu baseMzansi against abantu baseMzansi. Kuzobe lindela nje lokho nge-30 nanoma yiphi imibhikisho, lindela lokho ngoba abantu abaningi seberealizile nje isahamba lento ye-March and March ukuthi lento ngeke isalunga. Abaningi seberealizile bebuka ama-leaders akhona eshintsha ukukhuluma. Zolo lokhu uPhayile Umthakathi yenziwe uwena futhi le ivideo, uPhayile Umthakathi ese-advertisela amaSulumane, ewa-advertisela ama-product awo. Into e-contradictory kulento le aka-advocate-elayo. Uthuthu yezwa ngelinye ilanga ukhuluma inkulumo that is completely contradicting kulento aka-advocate-elayo. So manje vele into ezokwenzeka i-distraction, ayikho into ezolunga. Ayikho into ezolunga. Kuzoba i-distraction la kuzobe kuboshwa khona abantu, kufa khona abantu, isidingo singekho. Isidingo singekho, ngabe njengabantu influential nala kwi-social media, ngabe niqhuquzela ukuthi izinto zenziwe ngomthetho wala eMzansi, zenziwe ngendlela engezukulimaza i-country yethu. Kodwa indlela eniyiphusha, kade ngizwa ukhuluma ngisho ukuthi ungizwe uyasukelwa ulwa impi yokuthi umZulu defender omunye umZulu, ngisho ebheda. Ngisho ebheda. Akekho umuntu ongazi, umuntu ozama ukuba ignorant ngamabomu ongakaze mbone ungizwe ukubheda kwakhe kusukela kudala, ebhedela abantu abaningi ikhulu kahulumeni abahlonishwa. Lokhu nje akakwenza manje komalema kubantu ama-homosexual asiqali thina sesikujwayele. Akukho la angakaze ngene khona komaskandi ephoqa abantu, ehlambalaza abantu, elulaza abantu. Uyabona ubuphixi-phixi, ubumenemene, ubuxoki. Uyabona mase kuyinto esisegazini
usukade wasukwenza usukade ukwenza sekusegazini, uphelelwa unembeza, ngisho ukwenza awubusezwa lutho, ayikho into ekutshelayo nekufakela amahloni ukuthi mina futhi sengisho kanje, noma mina futhi ngathi izolo kade ngikhuluma kanje sengikhuluma kanje. Umuntu mayesekade eseneminyaka, esekade wasexokiza, esekade wasephixa abantu, ugcine esengenamahloni, ugcina engesenamahloni, ugcine lento eseyenza engasafili lutho, ugcine eseyenza lento engasafili lutho. Uba ucisha ugesi ngapha, ugcine lento eseyenza engesenamahloni, whether umcabangelani noma niyambona noma lento yakhe iyabonakala kabasaba namahloni, ngoba lento kade wayiqala unabantu inqwaba kade wasebabonda, sekuyimpilo yakhe, sekuyi-lifestyle lento ayenzayo. Uyabona nje ungizwa wawukucabanga ukuthi uyoke uzwe ungizwe ekhuluma kahle kanje ngoRamaphosa, wawayicabanga nje leyo nto leyo emzweni yakho ukuthi uyokuzwe ungizwe ethi phela laphana besiyokhuluma neboss esho uRamaphosa, wakwayicabanga leyo ukuthi ungizwe uyokethi phela uRamaphosa ubaba wethu, uyamthanda awumthandi, uRamaphosa uwubaba wethu. Wawayicabanga nje leyo nto ukuthi iyoke yenzeke la eMzansi, whereby ungizwe efundisa abantu baseMzansi ukuthi uRamaphosa wethu uyamthanda awumthandi, kodwa uwubaba wakhe, uwubaba wethu. Le character ke kangizwe kade thina sayazi, kade sayazi ngaze ngenza nje ivideo ngathi mina uyabona uKhuzani umfoka Mpungose, he is a star, he is very successful. Sikhuluma nje uKhuzani, ukube I doubt wenza kahle, wahlukanisa empilweni yakhe, wahlukana nongizwe, ungizwe engakufaka ehlathini elimnyama akushiye khona, ungizwe engadedela emgodini ojulile anqamula intambo. Ungizwe ulo muntu abantu abanjengongizwe balwela isurvival, it's only about survival. Ngicabanga ukuthi swahlala phansi exoshokhozini kwaphela iminyaka ezama ukuxokiza nokuhamba eyifaka nokulandela ibhodwe eliconsayo. Phela uyabona wakufunda lapho ukuthi la mayisebona ukuthi sekukhona izinto empilweni yakhe, amathuba asewalahlile, asebonayo ukuthi hayi aseyanqaba, futhi uyabona ukuthi sekunokwenzeka lamathuba awasophinde wathole, noma lenhlahla ayisophinde ibuye empilweni yakhe. The day ebona leyo nto leyo, decide from there ukuthi impilo yakhe sekuyoba ukuthi ukuzama, as ukusurvive, as long as enenzuzo lapho ke engenza nanoma yini. I told you on one of my videos ukuthi abantu abanjengongizwe ilaba abantu ekuthiwa bangenza nanoma yini, anything engayenza. Betrayal, expect at a high level, not just betrayal, at a high level. Uxoki yonke uhlobo lento le yena kuyena into akayenzela isurvival, into akayenzela isurvival. Mayinalona mayeseshintsha usekunalona ulwela yena isurvival. And mawusukuleyo level awubusaba namahloni Nkosi yami. Ngisho ngathiwa umuntu ubuhamba naye usumbhitrayile, uphinde uhlangane naye nje
ungezwa lutho, ungezwa muzo ukuthi nawe usuyahlangana nomuntu ade umbetray, ugcina ungasezwa lutho, ugcina ungasenandaba ngisho nabantu abakubonayo ukuthi le ndoda iyabetray, ugcina ungasenandaba. Yabona nje ungizwe, ayikho inhlamba akangaze eyikhulume ngoRamaphosa. Ayikho into akangakazayo ayikhulume ngoRamaphosa, embiza ngokuthi mubi, unekhala elikhulu. Siyaqala ukwesimuzwe embiza ngegama nje elihlonipheki, emhlonipha. Simazi ngawo wonke amagama ukuthi ikhala elikhulu, what ekhuluma yonke into. Ngiyaqala ukuzwa namhlanje embiza ngeboss, embiza embiza ngokuthi ubaba wakhe, ubaba wethu, uthanda ungathandi. Kodwa abantu basemzansi bantu basemzansi, maZulu akithi, isikhathi njengamanje whereby we must grow up. We must grow up. It's a time whereby ngisho ngathi umuntu umkhonze kanjani, unamahlaya, yithi uhleke ngoba phela uhleke ngoba phela imizwa yokuhleka ngeke uyilawule. Kodwa umuntu onjengongizwe dangerous. It's a very dangerous man. Lento uyenza mahlaya hlayeni, aluthe ngisho ingqondo zabantu nenhliziyo zabantu. Uthola ukuthi abantu bayamthanda, sebayitshela ukuthi ngisho ngenzani bamthanda ungiso. Bamthanda, bahamba naye, abanye beze bebhala ku social ngisho ngenzani thina sifave ichunu, ngisho ngenzani. Ubone ukuthi abantu yeke hlukana bantu bakithi ama games. Impilo is not a game. Impilo is not a game. Nale country sikuyona is not a game. Khona izinto othuhleka nje kanje kodwa zibe ne negative impact kuwena, zibe ne negative impact kwifamily yakho, zibe futhi ne negative impact empilweni ezayo ezeinganeni zakho, ngenxa yokungayithathi impilo serious. Nithwala abantu phezulu, abantu abangena character at all, aba umbhedo, nibathwala phezulu, nibabeka kwi-lead, nithi ni-riska ngey'mpilo zenu ukuyinikezela ebantwini abayimsangano, abagcwele ukuphanta, abalwela ukusurvive, abalwela inzuzo. Nibabeke kwi-front, nibathembe ngey'mpilo zenu, ngekusasa lini. Ngizwe nje kuyo yonke into ehlangene nokulida umphakathi, babalidela eze abantu bala emzansi, babalidela eze. Yonke lento is all about i-survival. Ma ukuthi uthengelwa imoto, uzothengelwa imoto, uzonikezwa imali, is all about that empilweni yakhe. It's all about that i-survival. Ngaphandle kwalokho ayikho into akayibonayo njengamanje akaqualifya ukuthi engaba yiyo. Umuntu osekuleyo position empilweni uyingozi, umuntu ongaqualify indawo. Mangithi akaqualify indawo, angimeyi, ngikhuluma iqiniso, akaqualify indawo. Ucabanga ukuthi yipi brand engathanda ukuyi-associate nongiso? Ucabanga ukuthi muphi umsebenzi endaweni ethile i-entity engaqasha ungiso? Ngoba umuntu oyibulalile i-reputation yakhe, nge-character yakhe, ngazo zonke izinto azenza emsangano, nemisebenzi abantu bayifunela abantu. Bona bayifuna imisebenzi, bayazi ukuthi abaqasheki ngaye ngokungaqasheki ngokuthi ba-overqualified. They don't qualify for anything. So bafethu, at your own risk, qhubekani nemsangano yokusebenzisa umuntu uthi umZulu, ukuthanda umuntu ngokuthi uyahlekisa, nize impilo ningayithathi serious, lelizwe lethu ningalithathi serious.